Seqedile. Izwakala nje. Ngiyabonga amaNazaretha aseMbelebeleni noma sonke ngokungagikibali. Sithi masithi nje umkhosi wenu noma lo mcimbi wenu esiye siwenze KaMashu. Hhayi ngokuthi khona ngoba kwenze njani ngoba kwenze njani. Sithi sicela ukuthi nize la ebuhleni nibala nifikile ebuhleni inkosi izonibusisa. Ngifisa ukuthi ningadikibali nazi ukuthi ngazo zonke iy'khathi ngohlezi nginani. Ngabe njalo ngingaphezu kaBhungu uma ngabe umkhosi wenu noma umcimbi wenu wasembelebeleni siwuthuthile embelebeleni sawuletha emzini omkhulu waseSipheni ngabe nijabula ngaphezu kwaloko nijabula kona. Bese sibonga-ke konke abazele umcimbi wabaseqophelweni okulona njengoba ukulona namhlanje. Ngoba thina besingeke siyaye lo mcimbi njengoba la ebuhleni ungase ube sezingeni elikhulu ngale ndlela okukhulu ngayo namhlanje. Nkosi zimbusise. Ukuyasa kwesike esikela uwa Ngiyabonga abantwana baNkulunkulu. Engathi njengoba sila namhlanje ngangawuye kube khona into yokuphinde isihlukanise. Okuhle engikuthandayo kunina nengikubona kunina uthando lukaShembe lukhona ey'nhliziyweni zenu. Ayikho enye inqaba ngaphandle kwale. Umkhulu ilanga uthi noma ngaqhamukani ikulinga ithi ilandele. Ukwazi ukuthi akukho ongaphezu kwaShembe, ulandela uShembe. Uzwa kuthiwa uShembe phansi, uShembe phezulu, uShembe emkhathini, yonke indawo uShembe ubusayo. Okunye-ke angithandi ukukhuluma ngoba ngikhonzile ukubhala emaphepheni. Engathi lokho sengikukhulumile senginganele mina ngikhathele ukuthi ningibhale emaphepheni. Sengiyafisa-ke njengoba nisivakashele le ndlu yasebuhleni la nivela ey'ndaweni ngey'ndawo ukuthi ngathi uNkulunkulu owuShembe bahlangane bobahlanu oShembe bese beniphelezela sebonibeka emzini yenu nifike emakhaya niphephile. Inkosi inibusise.